Together, growing in faith, changing communities. Together, growing in faith, changing communities. My dear brothers and sisters, ngifisa ukuba sikhulume ngenkonzo yabantwana abangalibonanga ilanga. Kubalekile lenkonzo ukuba sibakhulekele labantwana, kubalekile futhi ukuba sibanxusele kuNkulunkulu. Lenkonzo esisoba nayo kuzoba imisa esisoba nalo ngesonto mhla ka-25 ngo-5:30 ntambama. Amakhandlela engizowasebenzisa elimhlophe, elipink, eliyellow, eliblue. Ukukhulekela abantwana sibanxusela kuNkulunkulu amagracia ukuze uNkulunkulu akwazi ukubahlambulula, akwazi ukubathethelela nezono zabo. Ngiphinde futhi ngifise ukukhulekela nokunxusa nokuhlambulula izibeletho zabazali babo. Sibanxusela uNkulunkulu susa ithunzi lokufa nethunzi lobumnyama. Lenkonzo uma siyenza abakwaziyo ukuza ngiyabamema ukuba beze esontweni babe kanye nathi ngoba kunezinto esizozenza ngesikhathi sibakhulekela laba. Umntwana ongakhulekelwa nongakhunjulwa kwesinye isikhathi uyahlupha, ulicala elikhulayo. Ingakho kubalekile ukuthi umntwana umkhumbule, umqambe igama, simbike emseni nasothandweni lukaNkulunkulu. Uma nikhona ngiyanimema nifaka amamisa angcwele. Asikho isidingo sokusho ukuthi ubani ocela leli misa. Okunye engikwaziyo, abantu besifazane uyakwazi ukukhulelwa ungazi ukuthi ukhulelwa. Ukwazi ukuchithekelwa isisu ungazi ukuthi sake sakuchithekela. Lesi sikhathi ke isikhathi esihlanganyela khona sokukhuleka uNkulunkulu abe nani. Sibona nomhla ka-25 igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.